Hawu, falabo. Zinhle. Wozani nabo mpi yakhe nobheka umuzi. Sibahlangabezeni. Naku befika. Njani wona niyaphila? Siyaphila nkazana. Ninjani nina? Awu siyajabula ukunibona. Bebe. Siyaphila kunjani? Hayi sikhona futhi sinjani. Baba, Baba, ubona. Hayi siyaphila mfowethu. Hayi siyaphila nathi. Awu cha siyezwa mfethu inyathela abantwana ke manje sicacele esokweni mfowethu. Hayi sekonakele. Sekonakele impela bafowethu. Awu siyabonga mfowethu. Sekuvele Siyabonga. konakala. Hayi usuyindoda ke manje. Hayi mfowethu nathi lokho esikufakazelayo sikubongayo ukuthi hayi silana nje ngazo lezo ndaba izinto esizwile ukuthi hayi impela engathi ziyakhala. Hayi cha. Ngiyabonga mfowethu ukuthi nikwazile ukuthi niphumelele. Hawu ngowakwethu mfowethu bese sikuyekelele. Hawu bese ngeke mfowethu sikulahle ngowakwethu uyazi nawe impela sesikhona. Hayi kunjalo. Cha bantabami. Ngibona ukuthi kuhle singene endlini. Khona sokwazi ukuhlala kahle phansi bese sixoxa kahle. Awu Bese siyabonga sixoxa. mama nohambo belulude. Yebo. Hayibo dade Zinhle. Usumdala kangaka? Sengikhulile impela. Hayibo usufunda manje manje. Dala ngaceda. Hayibo. Seyintombi. Kahle wena. Hawu wangehlula ke singalweni. Intombi kabani? Hawu mfowethu cha sesihlale egoli kwaze kwalunga mfowethu ngiyabona ukuthi hayi usuvele wayishaya lento ngazi. Hey mfowethu maye sekuze kwalunga. Sekuze impela. Sekuze kwalunga impela. Hayi mfowethu kodwa ngoba gcine kwalunga sibonga khona nje ukuthi umuzi kababa omncane angeke phela usa wa usuzovuka nje ube into ekhona. Yilokho nje futhi sikuthokozelayo nesikuzele namhlanje. Hayi kunjalo mfowethu kunjalo impela. Hayi. Manje bafa usho. Amahithi angaka la kumaskandi usuwathatha. Ah mfowethu akukho nje ukuthini mfowethu sibonga bona abadala phela abangasekho laba basibhekile ngoba ibona benza lokhu ngeke sikwazi ukuzenzela ngaphandle kwabo kodwa ke impumelelo nje mfowethu esiyibongayo. Uthi uma ngicela endlini. Phela ngizwa nje baba Enzo baba Enzo baba Enzo. Hawu ziyakhala nje mfowethu uthi wenze ngaphezulu. Abakithi banathi noma banami uzokubona namhlanje ngidibane nawe. Ngempela lona isithando sakho. Hayi bo Senzo. Ngicela unginike umzuzwana. Hayi bo Senzo ngeke ngijahe kabi mina. Shilo amahebezi ayiqiniso. Uthi wena uqomela umfana wakamkhize. Falapho. Lo unganamali, unganalutho. Uzokwenzelani? Uzokwendla ngani? Ngoba ngibuyile mina, ngibuyele wena la. Sebenzela wena ubuye ngizokuthatha. Usho kahle iminyaka neminyaka, iminyaka emihlanu Senzo. Ungafoni, ungangivakasheli. Kodwa hayi uqinisile. Ufalapha akanayo imali, akanalutho akafani njengawe. Futhi unaso isikhathi sami. Ayi, ngicela ungidedele Senzo ngihambe. Angeke ngisakwazi ukwenza lento. Awu nkosazana enhle. Uyaphila kodwa ntombi. Hayi sikhona singezwa kini. Hayi sikhona mama sikhona mama sesikhangwa yibubuhle nje esibona mawuvela bathi ke kube ilanga maliphuma eliyaye libe lihle njengawe. Kodwa sikho ke lapho Nkosi yami sizobheka ukuthi ngabe uyena lo muntu esithunywe kuye noma kuye Nkosi yami. Nithunywe ubani konje? Oh, sinyo ntombazane lo wakamdletshe uDombe. Ngathi uthando lukafala bokamkhize ubafo ngicabanga ukuthi uyamazi silele amlingana. Ubese ethi ke okuningi sokuxoxa sikuphothule nawe ingakho nje silapha nkosazana ungadini. Oh, ubeseke wayikhuluma into kanjalo. Hayi. Oh, hayi kuhle. Uma kunjalo mama siyathokoza ngoba uchaza ukuthi u1 uqondile uthi ugobile. So esesikukho mhlawumbe sesingakujabulela ukuthi sithole ukuthi iy'ntokazi noma iy'ntombi ziyofika nini mhlawumbe kogcwabeke zizomisa lona phela iduku ngokujwayelekile. Ngaphambi kokuba sifike emagcekeni akogcwabe, angisho niyazi ukuthi khona imfanelo kufanele nilungise kuqala. Khona kukhona abasiphathise kona noma singazi-ke ukuthi-ke kunele yini ngoba phela asazi, kodwa-ke khona bathe abasinika ukuthi akube nje ungabamba nje mama, ngicabanga ukuthi kunjalo. Hayi siyabonga. Ewu, yazi yayinhle kodwa bafo, uyayibona? Yakhona. Kodwa manje ewu, hey, uthi ayikathathwa nje. Awu phela useyishayela akayosi mfowethu. Useyidlile udla icala. Hayi kunjalo. Hayi, asibaleke mnewethu. Ayisazi mfowethu nazithola amagama. Nazo. Bantabami uzenzile akakhalelwa, kukhalela uzumekile. Lokhu engakwenzayo nami kangikwenzanga ngenhloso. Ngangikwenziswa ubuhlungu benhliziyo nentukuthelo. Izandla zami zigcwele igazi. Bantabami ngidonsa udilika jele kungenxa yezandla zami. Bantabami kayidle izishiyelo ngokunezisa izidingili. Umtshindi obethwa ngubani. Nami ngangilawulwa yimizwa nemicabango yayibusa enhliziyweni yami. Izandla zami zigcwele igazi. Ingqondo yami Kangaka nje sifanisa noma khona kwasifanisa khona. Mana angisizeke jongo la wethu. Ngawula waqala ukukhuluma nje, ukhuluma wabala amagama akhe yazi. Hayi Ngoba ngakhuluma njengamanje. Ngehlelo yini ngempela? Ngiyakhuza namanje. Quntsule bo. Hayi mhlola wami. Ngiyakhuza uba nenguluba wena. Wendoda. Uthunywe kimi. Hayi kahle Senzo mfowethu. Uthunywe kimi. Uyabona mangabe uthunywe kimi. Ufike ubatshele labakuthumile ukuthi ngofala boy one mina ngowalapha kwaMkhize. Hayi madoda hayi kahle. Angizoxhashaza umfana esigodini sakithi. Lalela wejongo. Hawu Nkosi yami. Mazi uJones uyinkinga kahle kahle ngoba wena mfana ngiyakubona kahle kahle ukuthi ikhanda lakho igcwele upelepele. Ngoba manje le ntombi uqonyene nentombi yasemdletsheni, mazi uJones uyinkinga lesigodini. Sujones usungasixaka sonke la. Awuphinde Hayi kahleni madoda. Ngizwa Kahleni kahleni. Usalokhu nikwebhana ngathi ngamakati. Nibadala abantu Hey, kancane uphiciphisindini. Hayi kahleni. Awuthi ngibuze indoda, wathi ngibuze indoda ungaze ungisondele unginyathele nje ungigxobe. Manje ngoba le ngane yasemdletsheni uzoyilokhu, uzoyondla kanjani ngoba phela awunamali wena. Uyazazi ukuthi nake nje niyahlupheka. Kahle kahle yimi engiphatha uzuka lesigodini. Kuyaziwa ukuthi yimi enginemali. Manje uzoyondla ngani ke le ngane? Ngoba nje unjena nje unxathu nje. Lalela la mfana wami. Uzoyondla ngani? Mfana ubaza abantu la. Hayi kahleni. Sala ufike ngiyamxolisela. Ngiyamxolisela mfethu. Ngiyamxolisela. Ukhulumani manje wena? Wala ngani kanti? Bafa ngikukhuzile nje hawu. Awuzwa kodwa nawe. Hey. Ngihamba negwala la. Shit. Kukhuzile. Kwenze njani ngami? Ubani kwenze kanje kodwa? Ukho Ntombi. Ntombi lethi indwangu. We Ntombi. Uyabona ukuthi into eyenzile. Ngiyibona into eyenzile. Ubani? Khuluma ubani? Ufalabo. Ufalabo lo mfana wakwaMkhize. Isoka la. Hey. Isoka laba la Ntombi. Hayibo ngiyahlolelwa la. Ntombi labantu laba babulala ubaba wakho. Yini into engizwayo namhlanje imhlolo yami lena? Kodwa manje ngiyamthanda nje uFalabo futhi nje ababona ababulala. Uthandani Ntombi? Ngiyahlola imihlo angikaze ngayizinto nje. Labantu ababulala ubaba wakho Ntombi. Ngeke izenzeke lento la kwami ngisaphila ngizwe ukuthi ngithini. Into engeke izenzeke. Kodwa mamdad. Angumami. Ngithembise izwe nomhlaba ngizokwenzela konke. Kodwa kubuhlungu mangomani ukuthi sohamba iminyaka kuyosebenza. Nalento oyisebenzelayo ukuthi uyabuyisa ishabalele nje kanjalo. Ngangithemba uzokwenzela konke. Ngakhe nekhaya lakini. Ngakhela uma wakhe ikhaya elihle. Mina nawe siphila impilo enhle. Sungaze umbhanqe nofalabo. Ufalabo unganamali. Ufalabo ohluphekayo ntombi. Sungaze ngenza into ebuhlungu kanje mamdletshe. Kodwa Senzo ngangishilo nje mina ukuthi ngiyamthanda uFalabo. Eca lalela la Senzo. Mina ngivumelana nawe. Ngeke ngize ngivumele ingane ukuthi isuke la ihambe iyovusa amanxeba esawangcwaba kudala. Ngeke izenzeke la kwami ngisaphila. Wena ntombi ngakuthwala inyanga eziwu-9. Namhlanje awungilaleli uma ngikhuluma nawe. Ngeke izenzeke ngizwe ngithini? Ah, kodwa mani. Kodwa bayani wena? Suka la futhi angicika, suka hamba la. Mhlulami lesenzo. Le ngane ayingilaleli. Le ngane ayingizwa la senzo. Ngayithwala le ngane 9 yezinyanga ngithe kodwa namhlanje ikwazi ukungiphendula. Yenza into engakaze ngayenza mina. Kwaze kwayintokozo ukuzwa iphimbo lakho sithandwa sami ngalesikhathi. Ngiyathokoza uma usajabulela ukuzwa izwi lami. Falabo, nginombuzo kodwa lana. Hayi sithandwa sami uyazi ungabuza noma yini. And uyazi ukuthi ngizokuphendula ngeqiniso futhi. Falabo, ingabe umndeni wakho waba nesandla ekubulaweni kababa? Angizwanga. Cha, ngicela ungiphendule Falabo. Akuthathe lokho. Pho uma uyithathelaphi yonke lento ayishoyo? Angazi, ngicela ubuze kuma wakho lokho. Hayi, ngeke mina angisazi Falaba, angisazi manje. Yazi sekuvele kwahlangahlangana yonke into. Ngicela ukuthi bandla sivele nje sime kancane ngalento yomathandana nokubiswa kwamaduku. Sekukuningi kakhulu okwenzeka empilweni yami. Sithando sami, ngiyakucela. Ngiyakucela. Singenza noma yini sithando sami. Kodwa leyo ucabangayo, ngicela ungayenzi. Falabo. Falabo. Wefalabo sengikhulumile. Ngicela ukuthi sihloniphe isinqumo sami. Ntombi. Ntombi. Ubanikelwe ebusuku kangaka? Ubani? Ngena. Hayibo, kwenze njani ebusuku? Hayibo. Mama. Iqiniso. Iqiniso mama ukuthi wena nobaba nathinteka ekufeni ngapha bomdletshe. Uyithathaphi inkulumo enkulu kangaka? Falabo. Uyithathaphi? Mama iqiniso na? Ukuthathaphi? Ukuthathaphi mntanami? Mama ngicela ungitshele ukuthi iqiniso na? Lokho engifuna ukwazi. Uyithathaphi inkulumo ekhulumayo Falabo? Tshela mina. Ngithatha ngitombi mama. Tshela uma wakho. Bengisamange, uyazi bengisamangele. Wey. Uyazi bengisamangele. Uchaza ukuthini mama? Bese ngazi bengisamangele futhi. Bengisamangele. Hlala phansi. Khona ngizokuchazela, uzongizwa. Hlala phansi, ngikuchazele, hlala phansi, uzongizwa. Lalela ke mfana wami. Nisebancane. Ubaba wenu nomdletshe babengamathe nolimi, babengahlukani, bengabangani. Kwafika isikhathi labahamba khona baye eGoli bayofuna umsebenzi ezimayini. Sebezobuya eGoli, umgodi wadilika nabo. Ngebhadi nangeshwa washona ubaba uMdletshe. Ngenhlanhla kababa wenu wasinda, baba wenu waphila. Selokho-ke sathwala lelo cala-ke thina lokuthi wafa kanjani ubaba uMdletshe, wasinda ubaba wenu. Selokhu sathwala lelo cala kulo mndeni. Mama. Ngizizwe ngathi kulo mndeni sinefele emnyama. Konke akulungi mama. Ensukwini bekuyindaba kaSenzo. Manje futhi sekuyilokhu. Nami sengiyabona manje mntanami ukuthi izinto asihambi kahle. Sengiyabona izinto asihambi kahle. Kunefeli emnyama ngempela phakathi kwethu. Ngiyabona. Ngiyaxolisa mfana wami.